Kushone abantu abayisikhombisa kwathi abayishumi nantathu balimala kabi engozini ebandakanya itekisi emgwaqeni R102 KwaDukuza eNyakatho yeTheku namhlanje. Kukhokalala ukuthi ke umshayeli wetekisi uhlulekile ukuyilawula khathi ezama ukusika enye imoto. Lelitekisi belilayishe ngokweqile khathi kwenzeka ingozi. Lelitekisi belihamba ku-R103 ngenkathi liphaphalaza liphuma emgwaqeni. Abagibeli abahlanu bashonele khona lapha. Kwathi ababili bashona endleleni eya esibhedlela. Kudingakale ukuthi kusetshenziswe izindlawu ngenkathi izicishamlilo kanye nabosizo oluphuthumayo bekhipha abebevaleleke ngaphakathi. Abagibeli abayishumi nantathu baphuthunyiswe esibhedlela kwathi abathathu badedelwa ngemuva kokuthola ukuxilongwa. USara Msomo osinde kule ngozi uthi uke wazama ukukhuza umshayeli ukuthi ehlise ijubane kodwa kwanhlanga zimuka nomoya. Ithe misiya ngasejikeni ngani yami. Yakijima imoto. Mfana ngoba sakusekhona lapho ugijimela lapha luze khothe control. Ayike imoto ebiphambili. Yaqoma imoto nathi yaphoseka phansi. Umshayeli naye usindile. Iziphathimandla sezixwayise abagibeli ukuthi uma itekisi ligcwele bangangeni kulo. Kuyishwa ukuthi namhlanje ngime la ku-R102 kunabantu abashonile engozini yomgaqo. Futhi into engikhathaza kakhulu ukuthi itekisi binabantu abangama-23 esikhundleni sabantu abayi-15. Amaphoyisa aphenya icala lokubulala ngokungenhloso nokushayela budedengu. Sekushone abantu abangu-260 emgwaqeni yesifundazwe kusukela kuqale amaholide okuphela konyaka. Londe Khadebe, SABC News, KwaDukuza.